Siyanibingelela nonke egameni lenkosi yethu Jesu. Isikhulumi sanamhlanje umfowethu uMvelo Mkhize ozobe shumela phansi kwesihloko esithi isethembiso sokuphila okuphakade. Ngiyabingelela bonke abalaleli. Ngibonge kakhulu ukuthola leli thuba uzosharisha nje kancane izwi lenkosi. Bengicela siye encwadini kaJohane wokuqala isahluko 5 verse 11 kuyela ku13. 1 John chapter 5 verse 11 kuyela ku13. Verse 11. Yibo lobo ufakazi ukuthi uNkulunkulu usiphile ukuphila okuphakade. Nalokho kuphila kusendodaneni yakhe. Onayo indodana unokuphila. Ongenayo indodana kaNkulunkulu akanakho ukuphila. Nginilobele lokho ukuze nazi ukuthi ninokuphila okuphakade. Nina enikholwa egameni lendodana kaNkulunkulu. So lena bazalwane incwadi emnandi kakhulu ebalekile futhi ebhalwe ngumpostoli uJohane ebhalela amaKristu ayibhekene nenhlekelele eyayidalwa izimfundiso zamanga. Kwakukhona abantu ababephika ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu ngokuphelele nokuthi uJesu unguNkulunkulu ongenasono ngokuphelele. Futhi they were denying the deity of Christ and the perfect humanity of Jesus Christ. Kwakukhona nabantu abebemhlubuka uNkulunkulu beshaya indiva indaba yokukholwa. Futhi lamaKristu ayibhekene nobunzima bokuzingelwa, abaningi be-discouraged, bedangele futhi beqala nokungabaza izithembiso zikaNkulunkulu. So kuyo le ncwadi uJohane uyaresponda ngenhloso yokukhuthaza nokuqinisa labazalwane ngezithembiso zikaNkulunkulu. Ubakhumbuza ngevangeli, ubakhumbuza ngensindiso futhi nangokuphila okungunaphakade ovele ngeNkosi uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu. So masiqala lana nje kuverse 11. Kuverse 11 kuthiwa lapho futhi yilobo ufakazi ukuthi uNkulunkulu usiphile ukuphila okuphakade. Nalokho kuphila kusendodaneni yakhe. So lana uJohn starts by highlighting the source of this eternal life. So uNkulunkulu all over the Bible ufakaze kaningi mayelana nobukhulu bendodana yakhe. Futhi ufakazile ngokuthi indodana yiyo ezoza ukuzokhulula abantu emandleni esono nokufa. So uma sishona emavesini angenhla kusona lesahluko sika 5 siya nje back to verse 9 kuthiwa lapho uma samukela ubufakazi babantu ubufakazi bukaNkulunkulu bukhulu kunalobo ngokuba ubufakazi bukaNkulunkulu yilobo abufakazile ngendodana yakhe. Okholwa indodana kaNkulunkulu unobufakazi phakathi kwakhe. Ongakholwa ngoNkulunkulu umenze umqambi manga ngokuba engakholwanga ngobufakazi uNkulunkulu abufakazile ngendodana yakhe. So even in the Old Testament, if you go back to the book of Genesis, incwadi kaGenesis chapter 3, after the fall of man, uNkulunkulu wafakaza lapho mayelana nendodana yakhe wathi yona izoba yinzalo yowesifazane ezogcobhoza ikhanda lenyoka. So the Son of God will come as the one who will crush ikhanda lenyoka by becoming umhlatshelo ngenxa yezono zabantu esiphambanweni. Isaiah chapter 7 verse 14 kulotshiwe kwathiwa inkosi uqobo iza kunika isibonakaliso. Intombi iza kukhulelwa izale indodana iqambe ngokuthi ingu-Emmanuel. Uma futhi siza kwiNew Testament kuma-Gospels kuMateyu chapter 3 verse 16 ebhaphathizweni kwakhe uJesu uNkulunkulu wafakaza lapho wathi ngaye lo uyindodana yami ethandekayo engithokozile ngayo. Nasekukhazimuliseni kwakhe uJesu kuLuka chapter 9 verse 35 uNkulunkulu waphinda wafakaza lapho wathi ngaye lo uyindodana yami ekhethiweyo izweni. So these are all the testimonies about uNkulunkulu
These are the testimonies that God has made about his son. So nguye uNkulunkulu othume indodana futhi uyigunyazile ukuthi izokhulula abantu emandleni esono nokufa. uNkulunkulu uyigunyazile indodana ukuthi iphe bonke abantu abakholwayo yiyo ukuphila ongunaphakade. Nangempela uLizwi wayekhona ekuqaleni umhlaba ungakabi khona. Weza emhlabeni, waba ngumuntu, wahlala phakathi kwabantu. Waphila impilo engenasono, wawugcina ngokuphelele umthetho kaNkulunkulu, wafa emthini wesihlazo njengomhlatshelo wezono zethu, wavusa ethuneni ngosuku lwesithathu, waphindela ezulwini ngefu, futhi usazobuya okwesibili engumehluleli wezizwe zonke ngomhla wokuphela. So nguye lo uNkulunkulu afakaza ngaye. Nguye lo uNkulunkulu afakaze ngobukhulu bakhe. Nguye lo uNkulunkulu amphakamisile futhi wamnikeza negama elingaphezu kwawo wonke amagama. Nguye lo uNkulunkulu othi izingelosi zonke azimkhonze futhi isihlalo sakhe sobukhosi sime ingunaphakade. So uNkulunkulu ke bazalwane oyistandard eseqiniso. Ukuphikisana nobufakazi kaNkulunkulu kuyinkohlakalo ngoba uNkulunkulu akasiye umqambi manga. Izwi likaNkulunkulu lithembekile futhi alijiki. Kungadlula izulu nomhlaba kodwa izwi lakhe limi ngunaphakade. Kungcono ukulalela uNkulunkulu kunokulalela abantu ngoba izithembiso zikaNkulunkulu zime njalo futhi aziguquki. Kuverse 13 kuthiwa lapho onayo indodana unokuphila, ongenayo indodana kaNkulunkulu akanakho ukuphila. Umuntu uthola kanjani ukuthi unakho ukuphila noma anakho ukuphila na? Umuntu uzokuthola kanjani ukuthi unakho ukuphila noma akanakho ukuphila na? Uverse 12 uphendula lowo mbuzo ngokucacile uthi onayo indodana unokuphila, ongenayo indodana kaNkulunkulu akanakho ukuphila. Uma futhi sifunda the Gospel according to John chapter 3 uverse 36, uJesu usho into ecishe ifane uthi uyise uyayithanda indodana, ngakho-ke unikela konke ezandleni zayo. Okholwa indodana unokuphila okuphakade, kodwa ongakholwa yiyo akanakho ukuphila, kepha intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe. So lana siyabona ukuthi akukho ukuba neutral noma ukuma phakathi nendawo. It's either umuntu usekuphileni noma usekufeni. It's either umuntu usensindisweni noma usekwehlulelweni. Kukhona uJesu, kukhona uSathane. Kukhona insindiso yaphakade, kukhona ukulahlwa kwaphakade. Akukho ukuma phakathi nendawo. Umlaleli yena ngabe uyazazi yini ukuthi umephi? Unayo yini indodana kaNkulunkulu? Uyakholwa yini egameni lendodana kaNkulunkulu na? Uma ungenayo indodana, ukuphila awunakho. Futhi usengozini yokulahlwa, futhi usengozini yokubhekana nolaka likaNkulunkulu. Kodwa lithi iBhayibheli uNkulunkulu ufisa bonke abantu ezindaweni zonke baphenduke. Ayikho insindiso ngomunye, ngoba alikho elinye igama ngaphansi kwezulu elinikiwe kubantu esimele ukusindiswa ngalo. uJesu uyindlela, uJesu uyiqiniso, uJesu ungukuphila. Akekho ongeza kuNkulunkulu ngaphandle kwakhe. uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezele yodwa, ukuba yilona loyo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. So sakhumbula ke bazalwane ukuthi uJohane ubhale le ncwadi ukukhumbuza futhi nokukhuthaza labazalwane ukuthi bazi ukuthi banakho ukuphila ongunaphakade. So ufisa ukubanikeza i-reassurance
ukuthi banakho ukuphila okungunaphakade ngoba bekholwa egameni lendodana kaNkulunkulu. So bonke-ke abazalwane bangaba naso isiqiniseko sokuthi banokuphila okungunaphakade ngoba uJesu uyena ongumhlatshelo ngenxa yezono zabo. Futhi nje ukucaphuna amazwi kaJesu, uthi uJesu, izimvu zami ziyalizwa iphimbo lami, ngiyazazi, ziyangilandela, ngizinika ukuphila okuphakade, azisoze zabhubha nanini, kepha uthi futhi akekho ongazihlwitha esandleni sami. So abazalwane, zonke izimvu zeNkosi ezakhe futhi uzazipha ukuphila okungunaphakade. So on that basis, on that promise of Jesus Christ, singaba naso-ke isiqiniseko sesithembiso sokuphila okungunaphakade. Sengathi bonke-ke abazalwane bangaba naso-ke lesi siqiniseko, bakhumbule ukuthi bazele kabusha, balungisisiwe ngegazi likaJesu ngokukholwa, banokulunga okuperfect obuvele ngokukholwa kuJesu Kristu, futhi izono zabo zisuliwe zonke ngegazi lenkosi uJesu Kristu, imvana kaNkulunkulu. Ngalo futhi igazi likaJesu Kristu sesibuyisene noNkulunkulu, futhi ngokukholwa egameni lendodana kaNkulunkulu sinaso isiqiniseko sokuba nokuphila okungunaphakade. Sibonge kakhulu kwisikhulumi sethu sanamhlanje. Sibonge kakhulu nakini nonke enisiphe indlebe. Intshumayelo kanje ziyatholakala ku-YouTube naku-Spotify, Amandla Ensindiso Podcast. Siyabonga.